Skweletu kunjani ukuba sekhaya njengangoku? Hey, kumnandi kakhulu ukuba sekhaya ngiyethuka futhi lokho ngikubona ukuthi abantu sebengithatha ngalendlela abangithatha. So siyabona ukuthi ngempela iyasebenza lento. So bhuti wami siyabonga ukuthi sikubone ekhaya uphinde ubuyele ebantwini basekhaya uzohlala nabo uzobathokozisa ngomculo wakho njengoba kwenzeka kwezinye indawo sibona ukuthi abantu bayakuhlonipha umkhulu kakhulu. So nje uthini mhlawumbe umyalezo ongawudlulisa abantwini bangasekhaya ngesupport oyibonayo nangathanda bakunikeza lona? Engingakusho nje ukuthi ngiyabonga kakhulu bengeke ngifike kuleli zinga esengikulona namhlanje if babengekho and bayangikhombisa kakhulu ukuthi bangeseka kuzo zonke izinto esengize ngayingenela even nakuyendabeni ye top 10 last year bakhombisa ukungeseka okukhulu kakhulu. So ngiyabonga kakhulu ngicela ukuthi niqhubeke ngoba ukuphakama kwegama lika Skweletu ewasemzimkhulu agcini ngokuthi kuphakama yena kodwa kuphakama negama lendawo yangakithi. Alright bhuti, mhlambe kunabantu abenza lo mculo owenzayo abasendaweni nje efanayo nalosuka kuyo kuwena mhlambe abadingayo ukuthi kancane nje nabo uhambe nabo bakhuphule mhlambe ingaba sowufikile lelo zinga lokutomula nje abanye nabo abafuna ukuqala kulo mculo kanye what advice could you possibly give emntwini ofuna ukuqala abe kuleli zinga naye azibone one day sekulezi zinga wena okulo njengamanje? Yebo, okwamanje uSkweletu naye usakhuliswa since nge-under i-company i-IGP yokuyindlamlenze group production. So okwamanje nami ngisakhuliswa angaka abatomula abantu engizothi mhlasimbe balekelelwa yimina okwamanje engingakusho nje kubo bonke abantu abasazama abanekhono ababekezele kodwa nasesikoleni babalansise ngoba konke kufanele ukuthi kuhambe kubalance kokubili. Alright, siyabonga kakhulu bhuti Skweletu nathi siyabonga ukuthi ube nathi la siyi-Dream On TV into soyenza nje ukuthatha lo myalezo suhambise ebabukelini bakho kuma-fans wakho ebantwini abakuthandayo not only abala emzimkhulu also nabanye abantu kwezinye indawo abawuthandayo kakhulu umsebenzi wakho. So mhlawumbe ungadlulisa nje ukubonga okugcina kumasipala wasemzimkhulu kumzimkhulu wonke kuphela kwi-South Africa ne-KZN yonkana iphela nje okugcina. Ngifisa nje ukubonga kakhulu kubo bonke abantu abangilandelayo nabangesekayo nasey'nkundleni zokuxhumana. Bonke kakhulu kumasipala wangasekhaya ukuthi ngaso sonke isikhathi mawuhlanganisa abantu bangakithi ukhumbule ukuthi unama-artist wakhona azamayo ukuthi amele indawo yasemzimkhulu. Lokho kuyasijabulisa kakhulu ngoba nenhlonipho nayo siyayithola ngasekhaya. Abantu bangasekhaya bakulangazelela ukuthi abasibone senza lo msebenzi esidume ngawo. So siyalibonga kakhulu leli thuba ngoba namhlanje ngibabona bengaka bengibanga ingoba ngiyidlala kahle kubona bagcina ngokungibona ey'thombeni. So mase bengibona baqona ngoba bazayithini ngoba bajabulile kahle. Hayi bhuti wami siyayithanda kakhulu lento esiyibonayo thina nje sizoqhubeka igama lakho nathi silikhuphule ngendlela esikwaziyo ukulikhuphula ngalo and also ungawuyeki umsebenzi omhle owenzayo nomculo wakho abantu bayawuthokozela kakhulu. Siyabonga kakhulu.